Kwasukasukela. Sinamukele kuhleleleni nithanda kakhulu. Namhlanje sivakashela endaweni yakaNongoma. Sihlala phansi nomkhulu Dumisa. Wasixoxela kabanzi ngensizi yemali, nokuthi isebenza kanjani, nokuthi ubani ongayisebenzisa insizi yemali. Nangu mkhulu. Lapha ngizakwe ngichaze kabanzi nje ngensizi yenhlanhla yemali engiyikhandayo. Kungani ngikhanda insizi yenhlanhla yemali? Zihlobo zami ingoba imali iyimpendulo kukho konke esikufisayo nesikufunayo njengoba siphila kulomhlaba. Kungani kuze kube nensizi yenhlanhla yemali? Insizi nje ibizwa kanjalo. Kuyinsizi ehlanganiswayo ngokwezimpande nangokwamagxolo nangokomoya othile lapha enyamazaneni, kodwa bese kufakwa imali. Kungani leyo nto ifuna ukuthi umuntu ayigcabe na emzimbeni bese senzela ukuthi ezoba nemali? Yingoba kuyenzeka komunye uthola ukuthi uphikwa imali esandleni sakhe, hayi ngoba aloywa umuntu njoba beyibesha abaningi bethi imali yakho yasetshenzwa. Kufanele sikubheke ukuthi imali ibaluleke nini empilweni yomuntu onsundu. Kungenzeka ukuba wena uzobheka ukuthi imali ayihlala esandleni sakho, kanti kuyisidalwa esikubhekile. Ngubhekwe yilowo yagogo obephila ngalesi sikhathi imali ingakabaluleki. Njengoba nje umkhulu ayengitshela ukuthi ugogo wamlobola ngompondo. Uma usungabheka leyo 2 rand leyo okwalotsholwa ngayo ugogo, into engekho namhlanje. Yingakho ke empilweni kumuntu kugcina kuba nesakhiwo sensizi yenhlanhla yemali. Ayisho ke leyo nsizi yenhlanhla yemali ukuthi idinga ukuthi ube nebhizinisi noma ube namathenda noma ube nomsebenzi othi cha, uma nje ithi wena uyaphila, uyazi ukuthi isidingo sakho sihanjelwa imali phambili, wena uphendulwa imali endleleni yakho yenzayo, leyo nsizi ikufanele. Leyo nsizi ke uma zihlobo zami ngiyenza, ngisuke ngingayenzi ke mina ngobusalamusi, ngiyenza ngokomsebenzi wakho nangokwemfuno yakho. Leyo nsizi ayisho ukuthi ukuyithola kwakho uyisebenzisa ngalendlela ozoyisebenzisa ngayo uzolala kususu nemali engaka, cha. Iya entweni wena oyenzayo. Yingakho ke leyo nsizi uthola ukuthi iyangenelela ekulekeleleni inyamazane esuka kuleyo nsizi yesigubhu uma ngabe sengenzela umuntu isigubhu. Bengithi nje ake nginichazele ukuthi ke ngaphambi kokuthi ke wena ukhuluma ukuba uthola leyo nsizi yenhlanhla yemali, bheka la ukuthi ngabe wena ugezekile yini, ukhona yini enhlanhleni. Bese ke sibuya la esidalweni ke sakho ke senhlanhla futhi yomsebenzi kunye nesidalwa senhlanhla yempumelelo ku wenzeni ngaso. Ngoba uma mina umuntu ngizokumsiza nje kufanele ngimtshele akugeza isidalwa sakho senhlanhla, geza umoya wakho wenhlanhla ukuze uzothi mawuthola lensizi inhle. Angifuni ukunikhohlisa, inhle ibasizile abaningi. Ngeke ngazi ke mhlawumbe bakhona bangasizakalanga ngoba abanye abantu uyabasiza bebuye nangenkulumo, abanye basize becwile. Kodwa engikwaziyo kunobufakazi babantu abaningi asebesizakele ngensizi nje iyodwa. Abanye baze befike bedlule befuna igubhu. Kodwa nje insizi yenhlanhla yemali, insizi egaywa umuthi uhlanganiswe nemali, iwukhiye ekuvulekeni kweminyango yempumelelo kumuntu. Kula uma bese ngakhuluma ukuthi ke
usuyithathile lensizwe mhlawumbe yini ungafuneka uyigweme yini ongafuneke uyenze ithi ke inkulumo phela thola igezo okuyisihlanzi ongafutha ngaso ongageza ngaso ongaphalaza ngaso esiyiphakamisayo njalo komunye ke kungenza unguba aphinde futhi ngelinye ilanga ayigcabe mhlawumbe aphinde futhi omunye mhlawumbe ungayigcaba omunye aphumelele ngaleso sikhathi mhlawumbe omunye ayigcabe uthothi isazogwinywa nje yidlozi lakhe libuza ukuthi yini le kwesikhathi izozizwakala esephinde kwesibili bese kuyiyona ezenzelakho lokhu okuyimfuno yakho kanti ke cha engifuna ukusho okunye izihlobo zami empandeni oyithola nje kwaDumisa ukuyihlonipha kuphela ayikho into ezothi lokhu kawusakudli lokhu yakudla cha ngoba kunenkolelo ethi uma usebenzisa umuthi ufisha awudli mina ngithi awukwazi ukuthi usebenzisa umuthi bese uthi ufishi awudli ngani na ngokuthi lo muthi ozowuthatha la uzowufaka emanzini uphalaze la yamanzi asuka lapha emfuleni kunofishi vele kuwo amanzi la ozobuwa sebenzisa vela insila kafishi awukwazi ke lo fish mawusudla wona bese kuthi uphuphisa umuthi wakho kanti kuze kube umuthi lokube isihlahla kunemvula noma lo muthi uniselwe ngamanzi leyo nto ayikwazi ukubulalana ngifuna nje ukusho angeke ngisho ukuthi ngeke ngiveze ukuthi mhlawumbe laba bathi umuthi wabo bona ubulawa ufishi kusuke kwenze njani angifuni ukuya lapho kodwa ngifuna ukuthi nje uma ngabe ithi inkulumo ufish uyimpilo ngizophinde ngigcwalisele mina ngithi ufish uyisikhonkwane empilweni yomuntu Siyithimba sikhulume nomuntu wesilisa owayehlupheke kakhulu wakwazi ukuthola usizo kumkhulu Dumisa. Igama lami mina nguSibusiso wakaKhozwa ngokuzaleka ngizalelwe eSwazini endaweni yaseStilo ngafunda khona ngaze ngaphuma ke ngeza ngapha ngokuba abazali babe ngapha babe ngokusuka ngapha ngeza ngapha ngahlala la ngafika la ngisebenza ngokwakha kodwa ke kwasho ukuthi izinto ziyaphika ngoba kwasekuzalekweni kwami kwakunezinto ezikhombayo ukuthi ikhona into engakahlangani kahle so kwaze kwafika la khona ngiya komunye ngithola ukuthi kufuna ngilungisele imoya wangizama ngilungisela kwahamba kwangafuna ukucaca kahle ngaqhubeka ngaya komunye nakhona sasesihlangana ke nomkhulu Dumisa sihlangana nje enkonzweni eZayoni eloke ngibuka uDumisa engithandathanda nginganandaba nje naye kakhulu ngoba ngangenandaba nomuntu nginake lento engifuna ukuyenza kwaze kwafika la sixoxa khona ukuthi ayikhona ndoda ngiyabona ukuthi uhamba ngangitshele wasiza kalaphi kanjani ayewayise engithatha kuDumisa athi hayibo ufike lapha ekhaya sixoxe wayisengitshela ukuthi hayi mina ngakusiza lana ngathi hayi awuyibheke izinto zami ndoda ukuthi ihamba kanjani wayibheka wayithola okusho ukuthi wayibheka wayithola ngibona indlela okwenzeka ngayo ngoba since ngathi into ayisandla sakhe wangithatha wangisemanzini wangigeza wangithola washo nokuthi wena umoya wakho kanje ufuna ukulungisa kanje kodwa manje yenza lokhu odoke singakaqedi ukukwenza kodwa kukhona okwenzakalayo okukhombayo ukuthi izinto ziyalunga ngoba njengamanje sengihlala senginomuzi la kwaNongoma ngihlala khona ngisebenzela khona ngiyalapha impela ngiyahlola usangikhuphula ke kwezinye izinto engisala khona la ngisele khona ngoba ziningi izinto ayithola ukuthi kimi
zifuna ukuphakama na ukuthi zifuna ukuthintwa ziphakame kuze ngibe sezingeni elifana nelakhe. Ngisasitotoba ke nami ngisalandela ukwenza lokho. Umeke wathi hey Khehla sondela ngapha uzokwenza lokhu. Umkhulu kungibiza uNyonende. Leli gama lika Nyonende ngalithola ebusuku ngilele. Angangamtshela lutho futhi kodwa ngezwe yena sengibiza ngoNyonende ethi Nyonende ngamangala ukuthi uza ngibiza ngoNyonende luthatha sengiyamtshela undoda wasungibiza ngaleli gama engiliphupha ebusuku kanje kuya kanjani wathi hayi ngizwe nje ukuthi angikubize. Wangangichazela istory esiningi namanje akangazi ukuthi walithatha phi yena ngoba kwaba igama nje lafika kimi ebusuku wafika lo Mkhulu wangitshela wathi wena igama lakho igama lakho unguNyonende uzoba kuNyonende ebona izinto ezikude neziseduzane. So ke kwase kuba kanjalo ke njengamanje ngiyasebenza ngiyalapha Mkhulu sengivulela izinto eziningi ngikwazile ukuba nomuzi ngikwazile ukuthi ngenze ezinye izinto ngiphume lapha nalapha ngisaqhubeka ke ngisalandelela izinto zedlozi kazipheli. Izinto zedlozi zihamba kuze kube uyakhula uba mdala lokuzenza so manje naye ke usangenza sisaqhubeka nendlela yethu iseyinde kakhulu ayikakapheli kodwa nje umsebenzi ungivulela umsebenzi ngiyasebenza ngiyalapha ngiyahlola bayafika abantu ngibasize makukhona la ngixakeka khona ngibuyele nami ngithi ayigehla lami la ngiyaxakeka kathi hayi Mkhulu ke unalenhliziyo nayo uvela kuhleke nje mawuthi uxakekile athi kanti wena wafundana kanti wakho umoya uthini Mkhulu phela khona okunye umoya ongakusho kodwa engikubonayo ukuthi kuyinkinga fanele ngimsize umuntu bese esho ukuthi hayi yenza kanje bese uyasizakala umuntu. Okuningi engingakusho yilokho ukuthi umkhulu ukudumisa ungisizile kakhulu uye wangephula ezintweni eziningi kwezinye indawo lapho walandelela futhi nalapho umoya usungibambe kakhulu mina ke wangihlupha umoya ngoba wazi wangilalisa ngisho esibhedlela wangilandelela kwaba uyo ngenzela lokho abuya ngitshela athi indoda uyenza lokhu wenze lokhu hayi kwaze kwaba ngiyaphila namanje ngincike nje kuye ngoba ukuphila ngiyakuthola kuye uyangisiza ngokomoya nangokwempilo ke ukuya phambili. Njengethimba sivakashela endaweni yakaNongoma sahlala phansi nomkhulu Dumisa wasitshela kabanzi ngomsebenzi wakhe. Ngiyabingelela ezweni ke lonke kwabangibhekile namhlanje njoba ngikulomabona kude. Ngudumisa lo utholakala kwaNongoma kwahola inyoka emantungweni stop. Inamba uDumisa atholakala kuyo ithi 083 7666 984 083 7666 984. uDumisa ke uyasiza kokuningi. Ake ngibeke la ekuthenini kukhona abantu abafika begula mhlawumbe benezifo zokuwa. uDumisa uyakwazi ukwelapha lokho. uDumisa uyahlola uyakwazi ukubhekela umuntu amtshele umsuka wenkinga nje yakhe. uDumisa uyabalapha abantu khona izifo abantu thothi bayavuvuka. Kukhona abantu asebaphila nalokhu kugula okuthiwa ngoshukela. uDumisa uyakwazi ukusiza umuntu uma ehlushwa ngumoya mhlawumbe ngokwedlozi ehlushwa umoya mhlawumbe ngokwesidalwa ekhaya ehlushwa umoya mhlawumbe ngokwethongo ekhaya. uDumisa unakho lokho. uDumisa unayo impande ekwazi ukugeza insila kumuntu. Kungabe kuyinsila yethunzi lenzilo, ngabe kuyinsila yenhlamba kumuntu, ngabe kuyinsila ethi umuntu ungumlanjwana. Kukhona abanye abantu othola ukuthi bagileka umkhuba mhlawumbe bese maphehlweni bathola beya ocansini ngendlela abangayitholi kahle langcola idlozi labo labadikila idlozi labo. uDumisa uyakugeza lokho. uDumisa ke unazi izizwe zokwenza ukuthi umuntu abhule. Unazi izizwe zokwelapha. Unazi izizwe ongayithuma as isikhafulo. Unawo amabutho akwazi ukulapha umuntu. Unawo amabutho
akwazi ukusekela uqinisa ukumisela uDumisa kuninga nakho namagobongo ngokohlelo lwawo unalo ulwazi lwawo ngakho ke ngithi ake nguveze nje lokho Nkosi yamakhosi Nkosi yomusa Nkosi yamandla uNkulunkulu emihla yonke uNkulunkulu ayikhona emandulo izilokhule ngamandla izilokhule ikuphila uyawathola kwamadoda siqondisa ngendleleni namanje kumdala weinsuku ngiyakhuleka ngiyanxusa inkazimulo amandla kokuphila vele esandleni sakho somsa Jehova ngikhuleka kuwena ke sonina nini wena ungisenkosi sethu uJesu Kristu ngoba yiwena waziyo ngenyama ngegazi wena waziyo ngabathambo ngomkantsha uzwahlulele ngisho imicabango ezinkamboni ke zomuntu zonke ngomoya wakho ubekile kuyena uma nanga umdala uNkulunkulu okhokho uNkulunkulu obaba mkhulu uNkulunkulu wamakhosi wonke uNkulunkulu wezizwe zonke yebo ke mina nginawo amandla okuma ngokwami kepha ngethembele kuwena Jehova nakulo msebenzi engaphathisona kulo msebenzi engaphathisona ngiyakhuleka ngiyanxusa mphakamisela amehla ezitabeni usizo lwami ngivela phela usizo lwami lovela kuwena Jehova ngoba yiwena wenzile izulu nomhlaba edlozini esidalweni ezinyanyeni emakhosini wonke kumathongo wonke amahlebonikazi bomsebenzi ngiyakhuleka abogcwensa abondimande bosomuhle bogagamelana gagamela ngonyama yina bakalweshi nabepongo amagida eyasuzela umunga wamabomlokothi uma ngikhuleka nxusa manembe nazi izihlobo ngaphakathi kwalendlu ezihlobene enginazo ngaphakathi kwalendlu kunesihlobo esithi sizawufuna ukukhuluma kwaso njengoba singene ngaphakathi kwalendlu ingakho ke ngizawukhuleka ke nxusa kulowo moya nakuleso sidalwa esibe luholo phezu kwempilo yaso nguba silondeke sihlengeke siye singene ngaphakathi kwalendlu kulolu suku namhlanje ukuba ke lowo moya naleso sidalwa awuvume wamukela ukuba angibe ngombulelo wakho ngokhanyiselo wakho ngakho konke okungabeke kuyimfuno nangokwenkambo phezu kwempilo yaso khuleka kini ke bomazisi khuleka kini nabezazi khuleka kini madoda sempumalanga ngoba yini ishingishano zikamoya ivungivungu zezulu zingone zingonyama yini abakashikizi lomashikiza owashikiza washimpi yakhe moya lo ingcwele inkazimulo kaThixo Jehova hawu Bhayi lami lokuthandaza jazi lami lokukhuleka mayi Mkhulu lasezulwini ya sanibonani majaha nenjani niyaphila madoda kunezihlobo enginazo ngaphakathi kwalendla ngazi noma niyibona nima niyibona ke ningikhombisa zona madoda okay ake nibuye kulezi ihlobo enginazo ngaphakathi kwalendlu kunesihlobo esithi sifuna ukukhuluma kwaso ngabe isiphi lesi sihlobo ngabe kukhona yini ukukhuluma kwalesi sihlobo la endlini uma kukhona ake ningitshele umsuka wakho nokuyikho ngempela ngabe kususa lesi sihlobo la isisuka khona sesingene ngaphakathi kwalendlu ukukhuluma kwalesi sihlobo ngabe kungekubo ukukhuluma kwalesi sihlobo ngabe kungekhabo make lakhe ukukhuluma kwalesi sihlobo ngabe kungekhabo gogo zalumama ukukhuluma kwalesi sihlobo ngabe kungekhabo gogo zalubaba ukukhuluma kwalesi sihlobo ngabe kusesitheni ngaphandle nivuma ukuba kungekhabo gogo kungekhabo make lakhe lapha ekhabo make ngabe ukukhuluma kwalesi sihlobo kusedlozini ngabe kusesidalweni ngabe kulithongo emsamo ukukhuluma kwalesi sihlobo ngekhabo make lakhe ngabe kusemimoyeni ngabe kusemoyeni nivuma ukuba kusemimoyeni kule mimoya ngabe kuyimimoya eyisizaleko kuye onguba wazaleka ngayo kuyimimoya eyisembathiso kuye okunguba ungozalwe embethe ifunani le mimoya ngabe le mimoya idinga ukugezwa ngabe le mimoya idinga ukwelulwa ngabe le mimoya idinga ukuvulwa ngabe le mimoya idinga ukwamukelwa nivuma ukuba idinga ukugezwa igezwani kukhona insila kule mimoya sihlobo sami ake sikhulume kanje uzongixolela mangikhulume kabi sihlobo sami uma ngwethukile ungixolele kodwa bengaqondanga kanjalo gogo bathi wena ungumlanjwana ngegama nje elithi ukukhuluma kusekhabo make lakho
bathi wena ungumlanjwana unjengomuntu engingathi ubaba nomama bathandana bahlangana wabakhona wena bangagcinana bona. Angazi isihlobo sami yakwazi lokho kuyikho. Bathi ke gogo ekuthenini wena ungumlanjwana lento ivusa impi yesibango emimoyeni ozaleke ngayo njengomuntu wena ozalwe embed. Okungukuthi bekufuneka kugezwe lensila ewumlando ekuzalekweni kwakho. Wena umbulwe ingubo owazalwa uyembed. Yiyo lento engagcina yenza lapha ekhaya phakathi kwabantwana nikhona ekhaya obekungeze unguba kunabantwana bakamalume wakho, kunabantwana abanye abangabafowenu abangudadewenu ngokomama njengoba nawe ukhona ubhilonga kuleli ekhaya. Kuhlezi kuba nempi, kuhlezi kuba nolaka, kuhlezi kube nokungezwani nokungaboni ngasolinye. Ukuba mhlawumbe njengoba wena ukhona lo muntu ongabe ungumalumekazi kuwe engangakufisela wena impumelelo, kube ngathi impumelelo engayifisela abantwana bakhe kuphela, kodwa nisegcekene elilodwa wena ukhipheke inyumbazana. Ungamzondi isikhwele somoya oyisembathiso umbathiseke vele ngekhabomake lakho. Ngibingelele magumbamani omhlaba umkhulu Mkhize Mnambithi. Sekuye wabakhona izikhalo ke ngifonelwa abantu bethi Mkhulu siyafisa ukuqhamuka kodwa ngezimo zamasenti njengoba isimo sinjena asikwazi ukuza Mkhulu ngoba manje sofika sihlole kuphela. Cha ngithi ake ngivuleke ithuba kubantu abafisa ukuza kumkhulu, abafisa ukuzogezwa, abantu abachithekelwa izisu, abantu abathi into zaba zimnyama kuye kuphambili, abantu abahlushwa izilwane, abantu abanethunzi elimnyama, abantu abathi bayafesa kodwa izinto zenzeka abawuthola umsebenzi. Umkhulu Mkhize ke uvula ithuba ngomhla ka2, u3 and 4. Wonke umuntu uvumelekile ukuza azogeza aphathe imali ngo500 rand. So besidiliza nje amathunzi amnyama nezinto ezingcolile kumuntu. Ofuna ukuza uyobhuka enambeni kaMkhulu Mkhize la atholakala kuyona abeke isikhala sakhe. Ngiyacela ke nisheshe nibhuke sizokwazi ukuthi singagcini sinabantu abaningi ngenxa yesimo seCovid. Uma udinga imininingwane ke usuyofonela khona. Siyabonga kakhulu.